Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. I'm going to be president of this country, whether you like it or not. And I'll preside over the affairs of this country, including presiding over you. I think you must start adjusting to that reality. The sooner you do that, the less chest pains you'll have when that reality comes. Kule video qeda kuyibona uJulius Malema la wayesenkantolo. Noma ngingasayikhumbuli kahle icase yabo ukuthi kwakweyani kodwa wayesenkantolo la ekhuluma nomunye umlungu noma ibhunu Samuel lapho nje. Emtshela ukuthi ngelinye ilanga yoba president wale country. Esekushilo konke lokho njobe emchazela nje ukuthi yoba president ngelinye ilanga futhi uyothatha inqumo ezobe zithinta nayo impilo yakhe. Kufuneka lo muntu aqalele manje akujwayele ukuthi uJulius uzoba upresident. Kule viki ke sisuka kulo ngithe ngingazelele nje ngadibana nevideo. Ivideo beku iprofesi kahle esho ukuthi uMalema uzoba ipresident. Kodwa ukuze abe ipresident kunomgomo okhona ovela kwiprofesi. Manje mangicabanga engqondweni yami ngathi iprofesi kuzoba nzima ukuthi ifulfilleke ngendlela okwenzeke ngayo. Uma ivela kuNkulunkulu ngempela uNkulunkulu angazi ukuthi lento ihlele kanjani kodwa iprofesi angifisa ukukhuluma ngayo ngifisa ukudlala yona bese ngiphawula ke sidlalini. Ngicela ungenzele ifavor subscribe kule channel like ivideo bese uyishare nabanye usho umbono wakho comment section below. Ngiyafisa ukuzwa ukuthi wena ubona kanjani. Asike silalele nansi iprofesi evelile ngoJulius Malema ethinda nje ukuba upresident. Listen, I will not mention the name of the party. This man, I saw him becoming the president and he was wearing green. That's the only vehicle that will make him president. In fact, let me speak. I'm Prophet Aaron. For Julius to become president, he needs to work with MK. They will make him president. Then he will be the president of South Africa. He will serve his term, do a good job, step aside and allow others to work. But the current vehicle he is in will not send him to where he has to be. Ingxenye yokuqala ke yeprofesi souyizwile. Ithi ke le ndoda le prophecy iphume ngomhla ka-31 December 2024 yintsha nje. Ithi ke le ndoda lena ibonile yambona uJulius yambona president kodwa egqoke ku-green. Yayisithi kodwa uJulius ukuze abe ipresident kufanele ajoin iMK. Yilapha azoba upresident khona bese abantu bemvotela abo president wecountry ngoba iqembu lela kulo manje le-EFF umehamba ngalo ngeke azabo president wale country. Iprofesi ke la kusuka amazwi wami iprofesi eshiwa ile ndoda isiprophet esivela nale ndoda ethi sitshela uNkulunkulu. Ingakho ngithi uma sivela uNkulunkulu ngempela ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu otshela le ndoda akacabanganga akabonanga ukuthi lento ayisho ithanda ukuba nzima kodwa akase siqhubeka kancane neprofesi. Personally, I like the man. He has been through so much in life and he deserves to be guided. The only way for him to be president, he needs to wear green. So he needs to sit down with the old man. They need to draft terms, talk. Then he becomes president and he takes over South Africa. Hallelujah. So EFF, are you ready? Are you happy? Uyabona makhulunywa ngento enzima noma impossible okungelula ukuthi yenzeke yile prophet esikhulunywa ile ndoda. uMalema bayakhe iEFF ecabanga eminyakeni u10 eyedlule. Eminyakeni u10 eyedlule mabakhe iEFF. Badlule intweni eziningi beyiEFF.
la ikhona manje seyi-establishment ekhona ngempela futhi enkulu ezakhele negama nasebantwini. Noma ingenzi kahle kumavoti kangaka ukuthi ungaze uyibala ukuthi impela ngalithatha, kodwa mhlawumbe ngalithatha ngokuxhaswa ngabantu. Kodwa-ke mawumazi uJulius, akulula ukuthi ungacabanga ukuthi uJulius angavuma. Yebo, bangabuyisana nobaba uNxamalala, bangahlala phansi baxoxe babonisane, kodwa ama-members we-MK wona angavuma na phandle mangathiwa bahlanganisa le nhlangano zombili kanjani? Kodwa asazi ukucabanga nje kwami ukuthi hey, lento ngathi ithanda ukuba nzima, kodwa isona siprofetho lesesiphumile. Manje ngithe uma ngisibona ngase ngikhumbula ukuthi konje uJulius wake wayitshela iloya esenkantolo ukuthi cha, yena uzoba upresident wale country ngelinye ilanga. Ngicela ukuza ukuphawula kwakho, wena uthini ngale prophecy? Ngabe lento into ebiyicabanga yona yayisibona ukuthi ayikhulume, kodwa iplatform emvumela ukuthi ayikhulume kahle ukuthi athi lento ivela kuNkulunkulu, noma lento ngempela isiprofeti esivela kuNkulunkulu ngempela na? Ngicela ukuza ukuphawula kwakho ngoba mina personally angiyethembi lensizwe, angiyethembi futhi vele angibathembi nje vele la befundisi, noma bengangenzanga lutho olubi, noma bengenzanga lutho nje olubi, hayi angibethembi ngempela. Yingakho nje mina ngingabazi ukuthi lesiprofeti usivela kuNkulunkulu, kodwa nami ngingaba wrong. Ngicela ukuza umbono wakho. Ngiyathemba noJulius usewubonile-ke lo mlayezo. Uthule nje ngoba mhlawumbe engafuni ku-entertain, kodwa lo mlayezo mhlawumbe usufikile kuyo, bungeke uhlale ungafiki ngoba le ndoda ikhulumile impela. I-social media kinamandla kakhulu okuthatha into isabalalise kakhulu, igcina ibonwe ey'ndaweni ey'ningi. Athini wona amalunga e-EFF angavuma na wona ukuthi after 10 years ehamba nale party sebengashiya phansi yonke into bawuba umkhonto wesizwe? Athini wona? Azokuvuma na? Bona be-MK bazokuvuma na? Yena uJulius uzovuma na? Hayi kolukhuni. Mina angiboni ukuthi angavuma uJulius ngoba ukuba sephalamende kukodwa kunama benefits, kunama sponsor anawo uJulius asponsor iparty yakhe. Manje ukulahlekelwa yikho konke lokho, hey, ngafuna ukuthi impela uNkulunkulu asebenzisa amandla wakhe. Sezwa kuthiwa no Sawulo wabaphoqa abafunda iBhayibheli basho njalo. Angeke sazi mayinamandla ke angakwazi ukuguqula ingqondo ke kaJulius, kodwa hey, ngokumazi kwami nangokumbuka kwami nje ngembukela ukuthi uJulius ngoba ngimazi personal, angicabangi kodwa ukuthi lento angayivuma. Uthe ekhuluma kwi-NPA wathi baningi abantu abakhona ngaphakathi eqinile abafuna ukulwa ne-EFF, inhloso yabo ukubhidliza i-EFF iphele, kodwa uyabazisa ukuthi i-EFF isazohlezi ikhona ngoba i-EFF ingaphezulu komuntu, futhi i-EFF izoba strong kakhulu. Uma nje makuvela isiprofeti esithi hayi i-EFF akayibeke phansi ebesho njalo yena, hayi okunye ke lokho. Kodwa-ke ngicela ukuza ukuphawula kwakho. Mina ngiyabonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yale video. Ngicela usubscribe uma ungaka subscribe.